ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? South Africa sanibonani, igama lami nguThabiswa Kacele. Uqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uHlanga Media. Siyinhlanganisela ke thina ne18 and above media. Njengamanje usicaphuna kwi18 and above. Qinisekisa ukuthi njoba usuka ngaloku uHlanga Media sosazi. Qinisekisa futhi nangapha ukuthi uyawuncafaza usubscribe uzokwenzela ukuthi uzohlezi wathola ama notification asho ukuthi sesiphinde futhi saphonsa njengenjwayelo njalo ngolosithathu nanjalo futhi ngoSunday kuyenzeka ngoSunday singapost but ke njalo ngolosithathu uzohleze kusithola igama lohlelo silibiza ngokuthi ihway mina ebantwini bebonke kungani ukhethile ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina namhlanje futhi sinolunye utalatiya namhlanje sinolunye utavatava esibhekene nalo indaba yama social media indala kusukela ko Mixit ko to go lemumva nakhona kwakuhleze kuneyinkinga zakhona namanje izinkinga zisekhona when it comes to all dating sites and stuff. Inkinga ke le ebhekene nabo sisababili ake siyobheka ukuthi yini inkinga yabo nanokuthi siyixazulula kanjani inkinga ethinta indaba zakaqedisa isizungu ukuthi abantu bazisebenzisa ngendlela engafanele gcine kukhona abanye abantu abasebekhala ngenxa yokuthi abanye bafuna ukuthi babonakale bebahle ngenxa yokuthi bazakha ngezinto ezithinta ke amagama abanye abantu gcine konakala. Ake sibone ukuthi ke mhlambe kuyaphumeka nini kule nkinga noma cha. Asiphinde sikubingelele futhi imbukeli lapho ngasekhaya kuseyiyona ihway mina khona dade wethu uyayiduze kwami esafisa ukuthi simazi kabanzi esinethemba futhi ukuthi uzokwazi ukuthi ke esitshele ukuthi ke ubani usukapi khona sizoqonda kabanzi. Dade wethu sakubingelela sakwamukela ohlelweni. Sawubona njani bhuti? Siyaphila. Mhlamba ke ngikuveza ukuthi kunomuntu osibhalele njoba kunomuntu osibhalele nje ke usichazele ngawe but nathi asifuna ukuthatha iside lakhe siyafisa ukuthi nawe sithole ukwazi ngawe ukuthi umuntu kanjani. You understand? Igama ubani? Nginolthando Mthembu. Oh Mamvelasi. Siyabonga Ntombi. Yini makithi Mamvelasi ukavuka ukuthi waphela izibongo zithakazelo zakini? Ayi ukuthi ngisanokukhathazeka emoyeni. Oh inda. Ayi mayelana neyo nothi ningibizile. Oh no ayikhululeka kulutho lithini? Akulutho lithini ungakhululeka nje. Ngifisa ukwazi kabanzi ngawe ngoba kunomuntu ongichazelile ngendlela yakhe so nami ngiyafisa ukwazi ngendlela yami njengoba kade ngichazela nje. Ngifisa ukuthola ukuthi wenzani empilweni njengoba nje ungaka nje ubhizinani. Ngumuntu ophantayo obamba lapho nalapho amatoho nje empilweni. Oh okay. Ufundile kodwa like uyile college varsity? Yebo ngifundile college eThekwini College. Oh yeah. Beyinjani impilo usafunda compared to manje? Yona kwakungcono, kwaku right kakhulu nje. Ayiphusheka. Akufani namanje. Manje yeah, impilo seyibheke wena manje. Ayibheke mina manje. Ungathini mhlambe enganeni efunda umatric esabuka impilo ngendlela wena impilo wayibuka ngayo usanakekelwe ekhaya ebuka impilo kanjalo engayazi impilo ngaphandle komzali yazi impilo nje ukuthi kudinge kumele kube nomzali empilweni. Ungathini enganeni kanjalo mhlawumbe kumatric ingane sayifundela isikole mhlawumbe ingane kevarsity? Ngingathi kuyona ayisebenzise lo thuba ngoba lihambe liphele empilweni. Nje ayi enjoy and nethuba la lofunda ilisebenzise kanzima ngoba khona isikhathi la sofika iyobe kumele imele yona. Ngoba ngempela yabona impilo ayifani noma usuku usafunda noma sewedwa sekunaba umzali sethi uphumile zibonele wena ukuthi wenza njani njengamanje kuyiqinisele imsulwa lokho. Nginethemba lokuthi usafunda mhlawumbe high school kunabangani wawuphila nabo ngaleso sikhathi. Nganginabo abangani na ku college nje. Sengisholo useke high school? Hayi nganginabo. Abangasekhaya lapho. Nganginabo ngasekhaya abanye babuye bagibele nje. Baphi namhlanje ubuyele emuva bakhona usaphila nabo mhlawumbe okwade uphila nabe high school?
Basakhona abanye abasekho phela nihambe lihlukane umuntu athathe enye indlela omunye athatheni. Mhlawumbe futhi kube khona abazamayo esikoleni abanye bagcina bephumelele futhi ekuphumeleleni kwabo baphile nabantu abaphumelele njengabo bagcine bengasaphili nawe uze mhlawumbe umbone ngathi uyazitshela kanti ilevel yempilo kayisafani. And kuyenzeka lokho empilweni kube buhlungu ke kuthina phela esiphili nabo kuyababhlungu kona. Yeah, so basekhona usaphila nabo uphila nabo ngalesa sikhathi. Basakhona labo babili abathathu abanye sebephila nabafana nabo. Kodwa ke khona kunjalo nawe ithemba ngiyacabanga ukuthi awulahlile ukuthi sithi ufundile ngelinye ilanga kuyokwenzeka nawe ube right angithi. Hayi ngiyathemba nami kuyokwenzeka. Ngoba bathi angeke kube emnyama kube ngekukhanya. Uke uyibuke kanjani lento yokuthi kube nomuntu wesilisa okumisayo ukuthi uyakushela uzokuchazela nje ngendlela ayithanda akuthanda uyibuke injani isicefe into oyithokozela mhlawumbe ngezikhathi ezithize mhlawumbe mawusuku ungenamuntu uyibuke into enjani kuyinto ethokozekayo uma ungenamuntu uma usunomuntu isicefana isicefe ngano kezwakala. So ever since lapha nama ufika nakhona ufika waba nabangani? Ya ngibili nabo abangani bona. Kodwa nabo laba sesikoleni angibayekanga. La inkundla zokuxhumana ko Facebook, TikTok, WhatsApp khona? Ya ngikhona. Kube khona lento leyo vele uthola ukuthi uma uyintombazane siyibabhemu nje mawubhorekile umbhemu kuyenzeka ubhore kubuka izithombe la zamantombazane nama account amantombazane mawumuntu okukhuthalela ukushare ujijela amagama la ku Facebook izinto ezikanjalo zikuphatha kanjani ukuthole nje uhayi wensizwe ongayazi ikubekela amagama nje naye athize hey akungiphathi kahle phela nesizwe sesiphila kusona asisaphephile akungiphathi kahle kodwa kuye kwenzeke mhlawumbe ukuthi uyongena kwi profile ubheke ukuthi ubayi nalomuntu lo okhuluma kuyenzeka ngiyobheka mengingamazi ngiyamnyeka mengimazi hayi siyaxoxa uma ngabe kwenzekile mhlambe kwabhalwa ukuthi email umuntu wesilisa but i-profile picture kwathi i-profile picture kwaba umuntu wesifazane ukuphatheke kanjani ukucabangeni ayi shuthi phela lapho umuntu loyo obvious umuntu owesilisa kodwa senomuntu wakhe ngoba ngisho ufakile umuntu wakhe yebo ngoba ngisho ubhuti ngiyafaka usisi wakhe ku profile picture uma kuukuthi i profile picture ayikho sidalo kunaloko ukuzipostela izinja kuyipostelwa inkomo bese kuyipostelwa imoto kodwa i profile picture ayikho kodwa isithombe somuntu asikho kodwa ilokhuzane le account iyaphila uyakhona ukubhalela na umbhalele ucabangani emntwini kanjalo ngiye ngithi kuqala ngisendele i profile pic ngimbone ukuthi umuntu okanjani umuntu onjani kodwa kahle kahle ukumind ukukhuluma nabantu ongabazi kuya depend ukuthi umuntu kanjani mhlambe uma uthi umuntu kanjani ubhekana ubheka ukuthi mhlambe umeduze kwemoto enjani mhlambe uhlala endlini enjani ugqoka kanjani ubukani ngibuka ubuyena nje ubuyena nje kuyakenza umuntu uthi umbuye ebusweni umbone uthi hayi ngathi umuntu ophilayo ngano kuyezwakala ungaphatheka kanjani ngelinye ilanga mangase umuntu afike enze something endaweni angabonwa ukuthi uyena uma ngabe sebuza ukuthi lento yenziwe ubani abesathi yenziwe uwena abiza igama lakhe athi hawu ubani bani hayi ngaphatheka kabuhlungu ungamkhulumisa lo muntu impilo nje mayiqhubeka kunga depend ukuthi uxolisile noma axolisanga yini no kuyezwakala sisiwami la kunombuzo sike siubuze ukuthi kusukela kwani kuya ku10 ungazipha bani ekuthembeke nonakho ekuphileni kahle nabantu nasekuphilisane nje nabantu ngendlela ekuyiyona ungazipha ba ngingazipha u7 ngoba ngumuntu akekho umuntu ongenayo amaphutha empilweni kodwa futhi ngumuntu oyiqoqayo nobahlonipha abantu okay umuntu okubhalelile ngingakwazi ukukukhombisa just ukuthi umbone
Ayikho inkinga. Okay, ngicela sibuke lapha kulesa screen ke. Molweni babukeli. Igama lami ngu-Akhona Ngwakamjoli. Ngithe angibhalele la kwi-TV ngoba nginengxaki nomngani wami. Umngani wami sasifunda naye e-college. Masifunda e-college nomngani wami sahlukana lapho, sagcina nakhona lapho. Asiphindanga sabonana. Kodwa ngondinengxaki eseyenzeka ngoku. Ingxaki yami eyenzakalayo seyangitrendisa ngoku. Andazi ukuthi saxabana ngani, ngoku angazi ukuthi sixabene ngani. Emveni kokuba sihlukene lapho akuphindanga kwaba khona into esihlanganisayo, kodwa ndiyathuka makuukuthi sekukhona into eseyingitrendisa. Bensacela ke la ku-TV ukuthi ke cela ningihlanganise naye. Angazi siswami noma uyamazi lo wasisa. Ngiyambona kodwa ngisamkhumbuli kahle. Angisamkhumbuli kahle impela. Okay. Awusamkhumbuli ngoba ungasamkhumbuli. Angisamkhumbuli kahle, ngiyamfanisa kodwa futhi yahamba engqondweni. Okay. Ngicathi inkulumo akayikhuluma uyayizwa ukuthi uzibone setrend. Uzibone setrend kodwa ekutrendeni kwakhe uyazi ukuthi wena umenzile ukuthi atrend. Njengoba umenzile ukuthi akatrend, uyafisa ukwazi ukuthi yini inkinga, wakwenzani noma ukwenzeni. Athendiswe yimina kanjani? Nini? Ukhona singambiza? Hayi, ngambiza. Usho ukuthi singambiza? Hayi, ngambiza ngoba phela ngathi kudlalwa ngami. Okay. Qha sicela usibizele. Sisi kunjani uyaphila? Ngiyaphila njani bhuti? No siyaphila dadewethu. Umuntu esikhombise yena yena lo angazi noma soyambona mhlawumbe kancane. Ngiyambona. Okay, siyajabula kakhulu. Umaze lapha? Ngimazele esikoleni nje sisafunda. High school, college? E-college, sasifunda e-college. Oh, okay. All right. Dadewethu, ngiyacela siswami usichazele inkinga yakho ukuthi kwenzakalani, indaba sila namhlanje. Andukubambela. All right. Ngiyabulisa kubabukeli. Ngibhalile lana ngoba benginengxaki. Ngathi ngizihambela nje town ngidibane nobhuti. Ubhuti usethi, "Hawu, wena lo engamsendele imali." Ngithi mina imali yani? Athina ngakusendela imali wena wangakuthola washo nje into zakhona mina ngizazi ke nalezi zinto zakhona zama media ke. Angiyena nalomuntu ke wama social media mina. Angibonisa hawu mina ngempela ngiyabona ukuthi umini ngithi hawu. Kanjani? Bese ke sengikhombisa ke nenamba. Ngithi mina hawu inamba angithi ngicela ayifonele nenamba. Athi yena uthi ngiyifonele inamba ngimotha izongena yini kuwena. Angifonele. Ingangeni kimina iringe la yaringa khona la ngingazi khona nangukuthi yaringa phi. Mangabe angayibambi umnikazi wefoni ke abese sethi mina ngimnika inamba yami. Ngimbuza ithi inamba yami uzayithina athena ukuthi ngifuna ukuba sure ukuthi akuyena ngenyani yini wena. Ngithi mina buti ongithembi ngoku inamba wena ufonile ifoni yangangeni kimina. Angibonise ke esinye isithombe ke. Mengibonisa lesithombe lesi hawu umngani wami ngangifunda naye college lo. Awu ngiyamazi. Uthi lesithombe senzeni? Uthi lesithombe abuza ukuthi akuyena usisi wami yini. Oh lesithombe sesibili akukhombisa sona. Sesibili angikhombisa sona. Ngithi mina akuyena usisi wami kwakuwumngani wami sisafunda ngalezo sikhathi lezo. Usethi yena okay ayifune ke inamba yami bese nami ke ngiyamnika inamba yami ke ngoba nami ngifuna ukuthi ke ngifuna igama lami libe clean naye naye akhulula inhliziyo ukuthi akasendelanga mina imali. Ayike ubhuti ke sihlukane kanjalo ke ahamba indlela yakhe nami ngihamba indlela yami. Mengifika endlini ngicinga ukuthi konje yini ezonginceda. Yo la endlini kuyabukwa uhlanga media. Indoda yami yabuka uhlanga media bese ke emva kwalokho ngithi mina ngicela kuyena acela ngisize ngifuna ukuthi ngibhalele khona. Hayi ke angibhalele ke nangenyani khona bese ke njengase kuphenduleka ke ngokusekuze kube ngibe ngilana ke. Inamba lo inamba wayinikezwa
khona inamba akunikeza yona ngithi ikhona inamba wanginikeza yona. Inamba wanginikeza yona iyafana nale yamngani wami. Yena umngani lo. bovela unayo inamba kamngani wakho Bengisanayo inamba yakhe. Besikhuluma futhi na ku Facebook nje besingakhulumi kakhulu kodwa nje bengizibona izinto zakhe. Cha ke yabo uyazi ukuthi mangabe senihlukene ngokuhlala i friendship yenu ayibisafana naqala siswama ngazi kodwa ngicabanga ukuthi yonke into esiyikhuluma ikhomba wena ngendlela mawukuthi uyakhona ukulalela Mina ngimazi ukukhuluma ngani. Angimazi ngempela angimazi ukukhuluma ngani. Inkinga ke siswami ngoba phela kushuthi wena ngamanye amazwi mangithi ngiyasilalela istory kulezi zinto zama dating app engabe noma dating site engabe yini noma mhlawumbe uFacebook noma yini angazi leyo nto leyo ukuthi yini le uyidlalayo ufaka izithombe zasisi uzenza ama profile picture Ngaze ngifake nje izithombe zakhe ngobani aze ngifake izithombe zakhe ngobani kushuthi uyakuphika lokho hayi nalowo muntu amtshela idlala ngaye nje shem wayidlala ngaye nje indaba kube kutholakala isithombe sakho pho lapha hayi angimazi le wasithola nje mhlawumbe wasithola online mhlawumbe ko Facebook ngoba phela yazi uthola isithombe somuntu ko Facebook kuyabonakala nje ukuthi isithombe kahle os-ede saba yilokhuzana kuma is-ida us-ede kuma stories noma wenzeni but it's-ediwe isithombe esikhona lesi okuthiwa kahle mayingichazela ngoba sike sakhuluma naye uthi wathi mengabe emvezela lesithombe wasiveza wathi wena wasifaka wabuza ukuthi ubalo wena wawusuthi ke ulokhuzane wakho lo usisi wakho lo kanti sekuwena ke loyo Hayi angiyazi lonto mhlawumbe umuntu osenzisa inamba yami kwaphela vele seyakwazi umuntu osenzisa inamba omunye umuntu nje la ngaphandle sisami uyakholwa ukuthi uyena Ngiyakholwa ngoba inamba akekho umuntu ongafika inamba. Lo bhuti wayemthola kuleyo namba. Wayemthola kuyona le namba yalo bhuti into edala ukuthi ngikhole inamba ya bhuti iyafana nale nami eninayo. Isithombe unaso lesithombe ilesi nami engibona ukuthi uyena umngani wami. Siswami ngicela ukukhuluma iqiniso la ngoba yabona bahleli kanje kuyoba buhlungu makuthi sithola obunye ubufakazi mhlawumbe kuyoqandula ikhanda okusho ukuthi wena ithuba likhona njengamanje lokuthi kwazi ukukhulumeka izinto ezikanjalo siyazenza mos and the worst part njengoba wenza lonto nje vele umuntu odlala lonto le enidlala engazi ukuthi yini mayengena lapho ungena abone abantu abakhona then naw uzobonakala bese ke mhlawumbe ugcine kuyihlazo mhlawumbe kwabanye abantu noma kube ihlazo kuwena lokho kodwa nje ubufaka lesithombe usifaka ngoba uzama ukuthi ungayifaki wena ngabe wena but uveza omunye umuntu you understand Yes Kushuthi kahle yonke lento uyazi sisi angiyazi shem awukazi uyenza hayi angenzi ukhona umuntu oshela nayo inamba yakho ngokwazi kwakho Ayi ngangakaze ngiyithole leyo nkinga angaze futhi ngibhekeke nje Awukazi ubheke Hayi angaze ngibheke kodwa awukazi ungatholakala microphone uyakuthola Hayi ngiyatholakala bakhona angithi seninesikhathi nahlukana nosisi lo Yebo Okay inamba yakhe wena usenayo Yebo ngisanayo Uyayisebenzisa Hayi njalo ngisayisebenzisa njalo kuba ilezo ekhashana nje Alright angiyazi into yenu ukuthi ithini seswami Mina futhi ngiyakholwa ukuthi ikuyikona lokho ngoba mina ngayithatha nenamba ngayifaka efonini yami ifoni yami ino Truecaller ke yabhala igama lakhe nesibongo sakhe ngakholwa ukuthi ukushuthi yona le number vele isayiyona leyo number iyona leyo number leyo angimazi ukuthi uphikelani into engizomcela yona nje ukuthi cela angaceli izimali ebantwini ngami kubuhlungu mangabe ngizodibana nomuntu engingamazi
abese efune izimali zakhe mina ngizogcina sengishaya okanye ngiyaboshwa ngiboshela izimali zabantu angazi ukuthi mina lento ayenza uyenzelani ngami engabe mayifuna ukwenza izinto zakhe enze ngezithombe zakhe hayi ngezami. Ngicabanga ukuthi clear lento sisi wami. Mhlambe ngifuna ukulokhuza. Ngifuna sibheke ukuthi mhlambe kuzokwenzakalani. Masingake siyifonele le number mhlambe onginikeze yona la dadewethu. Beqala ngoba konje uthi ngiba. Beqala ngoba ngicathi yona le gcine kuyifonela. Beqala ngoba kade iqala ngo606 606. Oh yeah iyona le. Amane. Ngiyasibona ukuthi mhlambe izoringaphi. Mana siswami isikhwama lesi silapha sikaba Esam. esakhe isikhwama lesi silapha. Yebo. Okay ifoni yakho iyona le kala. Yebo yona. Inamba usisayinikezwa ilowo muntu wesilisa. Siswami yabona into ene kanje ngihleze ngigqugquzela lento. Zehlise emntweni uxolise umbekele isizathu esasikwenza ukuthi wenze lonto. Uxolise kuze nidlule lapho kuleyo nto leyo. Ngoba lento kahle kahle isobala le. Isobala into wayenza nawe uyenza ngendlela yakho ukuthi awuyenzelani asazi. Just ukuxolisa into ebalekile. Yebo ngiyezwa. Yini inkinga kahle kahle ungitshela inkinga ungazethemba awuzithembi wena. Hayi ukuthi angiyithembi. Yini inkinga? Inkinga kahle kahle yaqala nje sasesikoleni. Umngane nami ngihamba naye sikhiphile nama boyfriend ethu. I-boyfriend yami yancoma yena engebehamba nami. Yathi suka ithatha i-cellphone number yakhe naye wavuma. Kwenzekani lapho sisama ungichazele le ndaba ye-cellphone number iyakushela ikwenze kanjani? Ngaze ngishela ubhuti mina. Ubhuti sasisuka le eEastern Cape sobabini. Sasibizana ngomkhaya sinaye. Nje wayinaleyo nto nanokuthi umngani wami lo ungangeke ngithandane naye. Inoma wayinaleyo nto le ukuthi sabakhaya sisuka le Eastern Cape. Okay. Oh so since kwenzeka lonto wasuba nankinga yini? Ngaphatheka kabuhlungu nami ngabona shuthi ayishuthi uyena ongcono konami. Kwangiphatha kabuhlungu kwangilimaza empilweni. Ilento esenza ukuthi uposte yena kunokuziposta wena. Bengithi ngiyazama ngoba ngeke ngiyayiposta mina kodwa nje bebenganginaki. Ngathi ngiyazama. Emva poste yena bakunaka. Banginaka ke. Manje pho izimali zabantu sozidlelana. Bengasho bengayitshesi bazomthola noma bazombona ke futhi bengithi nje into esikhashana nje isikhashana bengizosheshe ngiyikhiphe. Ngeke siswami yabona mahlule ukusebenzisa lezi zinto ze social media ziyeke kunokwakhela abanye abantu igama elibi nokudalela abantu amazinyo abushelelezi kwabanye abantu akunazo isidingo. Akunazo isidingo konke lokho. And usisi wami uyabona ukuthi kade wahila vele kade wazitshela ukuthi wena wenzile lento. Uyabo? Ukuphatha kanjani sisi wami ukuthi uyazizwela ukuthi nange vuma? Kungiphatha kabi ngakade ngizitshela ukuthi umngani wami. Cacile kwasekuqaleni akaza abe umngani. Akaza abe umngani onenyani kimi. Kodwa uyalizwa lephuzu lokuthi esiphi isizathu esenza ukuthi athembe wena more than yena uqobo. Unconywe wena unconywa umuntu wakhe. Okusho ukuthi lento ifika enhlizweni yakhe ukuthi futhi kahle kahle umuntu obhetha kunaye umunye wena kunaye. Lonto kusho ukuthi engasebenzisa wena njengesithombe sakhe abantu bazokwazi ukuthi bemnake because abamnaki bengabe efaka yena. You understand? Uthini ngalokho? Akazethembe naye njenganentombazana. Makukuthi indoda yakhe yayincoma mina. Kumele lokho akukhulume sisakhona nathi ngoba nami ngangihamba nomuntu wami. Kwakumele abanye
mase si right sesinesikhathi esi right sesisonke singabe silapha esasikhona abese sikhulume ke sonke asho ukuthi hayi angiyithandanga indlela okhulume ngayo ngomngani wami umncoma kumina nayo umkhaya wayerongo kodwa mhlambe yena ke wayithatha ngalento ukuthi mina naye siphuma ngabo awekho amazwi mhlawumbe ongawadlulisa kudadewethu ngoba kwenzekile phela isekho into esingayishintsha manje Engakusho ukuthi ngiyaxolisa ngengakwenza. Hayi bheka yena sisi ngiyobe ukubheka ama lights Ngiyaxolisa ngengakwenza bengisanokulimala ngaphakathi. Bekusakhona inhlungwana. Futhi sisekhona phela ngoba into esanda kwenzeka ne. Ya besakhona. Cha angeke ngisakuphinda ngoba sesixoxile sengikukhulumile. Njengomuntu nje usakhula ngomuntu othi mesekhulumile into kudlule ngoba sengikhulumile sakhuluma nje abangane ayingeke ngisakwenza nephutha lami futhi ngilibonile ngoba ubengalimala noma shawa abantu bese ngiblame mina futhi yeah siswami angazi athina wakho kubonga mina into engingayisho kuyena anginanxaki naye kodwa ukusukela namhlanje noma ngithi ukusukela ngalo lwasuku luya ngidibana nobhuti akungiphathanga kahle ngaleso sikhathi ukusukela ngaleso sikhathi ngize ngibone ukuthi uyena ngize namhlanje ke sengiyabona ukuthi okay kwakuyena nginyana umngani wami ngiyamxolela kodwa ukusukela namhlanje mina naye ubungani bethu kubuphelile ngoba ngisho na ku Facebook ngizomblock kuyo yonke into enayo nenamba yakhe ngizoyidelete kodwa ndiyamxolela Kama lesho ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhethe ukuthi uzwise mina lobo buhlungu dadewethu uthi ukhethile ukuzwisa mina ubuhlungu obunzima kangaka ukuthi ungahamba ungifaka uthathe izinto zabantu abantu bazokuthi mina ebese futhi ulindele ukuthi sisazoqhubeka siba bangani uthi cha ubungani buyaphela khona la ukuxolela ngiyakuxolela qhubeka nempilo yakho lokho kwenze kumina uyokwenza kwabanye mhlawumbe uyokwenza kwabanye abayothatha impilo yakhe asazi ukudlala lezi zinto zabo social media ku right khona but kumele ube neqiniso uyabona uma uzosebenzisa uzoqamba uFacebook ubize ngegama lakho bese ufaka izithombe zomunye umuntu uqhatha lo muntu nabantu ngoba umuntu uzoze emaganga kuwena uthola ukuthi mhlawumbe uyintokazi yakwenu ufakile isithombe sentokazi eqhebhezile inkuzimalanga zishanywa izona lezo zinto lezi intombazane eqhebhezile nje noma egqoke ngendlela efuna ukuveza ingavezi ujabula kabi igenge ngoba iyazi ukuthi hayi cha funa la ngizama ukuyihlanganisela lapha kule ntombazane ubona amantombazane agqoka sangaqoki ku Facebook ana followers amaningi because igenge ijabuliswa yikona izinto eziyijabulisa igenge lezo uyabona so uma uzofaka isithombe somunye umuntu ongewena ufaka umuntu mhlawumbe oyisipatsha nje ngoba nakwenzela iattention bazokunaka abafana uzoyithola futhi bazokufollow kodwa manje into eyinkinga ukuthi mzukwane kuthiwa kucela udate mayibonane nje face to face sekuyinkinga futhi leyo ugebenga abantu ngale page lakho bazi ukuthi bona bagetshengwa yilo ntombazana kanti cha wena uyabo ungalimazisa omunye umuntu alimale mhlawumbe afe ebulawa nje ukuthi wena wenza izinto wanganaki wazenza iqile elibhedayo umuntu agcine eshona uyabo kubhlungu ngoba umuntu mangabe enza into wrong masebuza futhi uzophika unendlela nje yokuphika yokuyinto wrong leyo futhi ngoba usuke ukhombisa ukuthi awuzisoli ngento oyenzile once waphika uveza kona ukuthi uyenze ngenhloso lento oyenzile but mawubuzwa into ukhombisa ukuzisola even ejele isigwebo siyancipha uma ukhombisa ukuthi nje ngiyazisola ngalento engiyenzile ngiyaxolisa omunye umuntu uzakhala izinyembezi ngoba usuke sekusengokunye so uyibuka ngelinyiso lento oyenzile ukonile yebo lo muntu but isidingo sokumdubula besikhona yini usefile usuyaqala manje uyazisola ukuthi ukube kuthiwa ngimdubulanga ngaba kafanga ngiyaxolisa ngiyazisola ngithathe ngenhliziyo uyabona nalapho kuyakubuka kuthiwa ubandla shame kusho ukuthi bediniwe uyabona hayi uthi ngeke azagwetshwa uzogwetshwa kodwa isigwebo ngesifane noma ekade suke elwa ephikisa uyabo ngoba lento kusho ukuthi uyaveza ukuthi into eplaniwe lengiyenze ngamabomu ngoba ngithi ngizophika kanje uyabo so siyajabula ngoba bagcine bexolelene bakwazile ukukhuluma baba right bakwazi ukuthi ke baxolelane noma umngane babo kuphelile vele bekumngane noma sevele bufile kasikadeni so ke akho lutho olutheni ngomngane babo ake siphinde sihlangane futhi kwenye episode